Ngikhule ngumntwana okubonakalayo ukuthi lo mntwana lo ithalente lakhe liyini. Ngumntwana odansayo. Sininini ngiya-actor, sengine-channel yami nje. Yami engenza khona izinto. And futhi abantu bayangifollowa-ke. Sekunama-followers amaningi on TikTok, on social media, yonke le ndawo. Cela ukunitshela ukuthi mangabe ngiye esikoleni uma ubekangilandela ngekhamera sometimes abhukha usuku nje ukuthi ucela ukuze crash yethu azongishutha. Ngicela ukunitshela ukuthi ngiyashutha ngiya-actor khona la eklasini. Othisha bakuleso sikole bebengenayo inkinga because nabo bebethola indlela yokuthi kupromotheke isikole sabo because isikole engangifunda kusona besisihle kakhulu. Ngokuhamba kwesikhathi-ke ngagcina sengithola i-brand engizosebenza nayo. Uma-ke ngaleso sikhathi ubekathi i-brand angayazi, kodwa-ke beyangena inkinga because bikade imkhokhela, isikhokhela imali enhle le. Cela ukunitshela ukuthi kanti mina ngibhizi ngiyatshikoza, ngiyadansa, ngithweka ngisho nokuthweka on social media. Kunendoda engibukile ine-far distance kwelinye izwe elingasilona izwe la engiqhamuka khona eBlue Bay. Le ndoda ingibhekile iyangibuka iyangilandela for months. Le ndoda le ichazekile, iyabona ukuthi ngiyamthanda lona, this one can work for me. Indoda-ke maseke ishaya impempe-ke ithi umuntu ozongilanda izomnikeza izigidi zemali, umuntu ozongiletha kuyona. Shukuthi le ndoda-ke vele irana ibhizinisi lokuthunjwa kwey'ngane. Ngicela ukukutshela ukuthi mangabe ingane izothunjwa, umuntu uyayibheka, ayikobe, ayibuke for isikhathi eside. Ngicela ukunitshela ukuthi mina ngiyahamba ngesikoleni as usual, anginakile lutho. Kunomuntu nje ongilandelayo ufuna uku-understand impilo yami ukuthi ngiphila kanjani, ngingena ngasikhatsini esikoleni, ngiphuma ngasikhatsini, ngilanda ubani, ithini i-routine yami. Umuntu wagcine eseyazi yonke i-routine yami ukuthi ihamba kanjani. Ngicela ukunitshela ukuthi there was a day la abafike bangithatha khona. Mina ngavuka, sengivuka komunye umuzi kwelinye izwe. Hayi mengivuka ngikhohliwe, angizazi ngisho nokuthi ngubani igama. Ngicela ukunitshela-ke it's when the real action started, because kwafika umuntu nje mengivuka embhedeni wathi awusawubona princess usuvukile. Hayibo, sawubona princess usuvukile, ngubani igama lami, ubani wena? Athi hayi umina ubaba wakho, wena uprincess igama lakho. Shukuthi nje usengitshela igama alithanda ukungitshena lona. Wangitshela wathi princess uzogeza masugqoka umsonko wakho omusha engikuthengele wona, because mina nawe namhlanje we are about to celebrate. Ingigezeke le ndoda le ethi ubaba wami, ingigeze, ingiswenkise, ingigqokise kahle, ingithathe, ingifake emotweni le ndoda. Yabona angazi nokuthi lidumaphi, angiyiboni nale ndawo engihamba kuyona, ngathi indawo engiyiqalayo, ngikhohlwe yonke into, angazi lutho. Mesifika-ke mesihamba nale ndoda sifike kwelinye igumbi nje yabo, lishunqa intuthu, amadoda ahleli lapha ayabhema. Kunamagumbi lana kunamagumbi amanye avalekile kule ndawo le. Ayimengabe sifika-ke ajabule lamadoda uthi hawu usufike nenyama yethu. Yimi njalo inyama. Hayi bathi ubhosi uzojabula kakhulu. Ubhosi uzojabula kakhulu. Ake ngempela ubhosi wakhona aphumeke bafethu, aphume ubhosi ajabule. Athi ubhosi hayi usayo test driver-ke le ngane. Cela ukukutshela it's when ukunyukubezwa kwami kwaqala khona. Mina bengazi ukuthi kunemigilingwane yamadoda amadala athanda nje ukuthi anyukubeza abantwana, ayibona angaze ejabulile mangabe enyukubeza abantwana. Ngikhula nje ngikhulela esandleni salamadoda. Athi angithweke, angishayele izinto engide ngiyishaya ku social media, angithwekisa, angibukisa ama-video. Ngicela ukukutshela ukuthi ngimncane ngibukise ngisho nama-video enkonzo yekamera, kuthiwa enza kanje, enza kanje, enza kanje. Mengibuya ukuyoshintsha ngamadoda, ngibuya ngivalelwe ekamereni, nginikezwe onodoli, kuthiwa ngidlale ngonodoli. Akusiyona impilo le ngiyiphilayo. Sometimes ngiyavulela i-TV ngibuka opopayi, kodwa nje ngiphila leyo mpilo yasekamereni ukuthi ngiphuma mangabe sengiyokwenziswa into engiyenziswayo. Sometimes nginethutha le ndoda elizongifundisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume proper English, ngikwazi nokuthi ngikwazi ukuthi ngibhale. Nginethutha nje lizongifundisa lokho, alingifundisa izinto eziningi ukuthi mhlambe ngifunda izinto eziningi, cha, lingifundisa nje lokho ku-specific.
kokuthi ngikwazi ukuthi ngisurvive on this game, ngikwazi ukuthi ngisurvive on this industry. Ake ngicela ukunitshela ukuthi sekuyimpilo-ke lento yami, sekuyimpilo ukuthi nje ngihlezi ngivalele erumini ngibuka opopayi, ngikhishwe mhlazane indoda isingidinga, mhlazane ngibhukhelwe indoda, banginikeza leso space ukuthi ngithi ukuphumula kancane maseke bayangilanda. Ngikhula nje mina, I'm so used to this. Angiyazi enye impilo, ngazi ukuthi impilo kumele ibe kanje, because ngisho nopopayi abangibukisa bona bangibukisa opopayi aba-erotic, abangibukisa opopayi laba abajwayelekile, opopayi ababukelwa yingane, bangibukisa opopayi okuwukuthi ngizofunda ukuthi kwenziwa njani kubona. Ngicela ukunitshela ukuthi ngiyakhula, ngikhulela kuyona lempilo. Ayike kuthi mangabe sengina 15 bakhuluma abaphathi bami, ngibezwa bekhuluma ngedwa, mina ngimile lapha ngincike ngodonga. Bayasho ukuthi lo ama-client wethu usemdala for wona, akasa interest ama-client, so kuzomela ukuthi bamthengisele another buyer elidila ngabantu abadala because mina sengimdala. Lapho ngina 15 years. Ake ngicela ukunitshela ifike ngempela-ke intombazane, ifonelwe ifike intombazane ezongithenga. Mifika-ke intombazane, hawu kuyajabulisa nje ukubona umuntu wesifazane, cause le ngathi industry yamadoda. Ifika umama ugqoke i-Crocs heel, ungena no9 inch laphayana, ugqoke i-trench coat, ugqoke isigqebhezana, uphethe i-suitcase enemali. Ngiyanitshela, ayi mangabe ngena-ke athi ucela ukubona ama-goods, bangitshengisa ukuthi uyena leyana, ayi athi ucela uku-test drive ama-goods ukuthi izinto zakhona yisakhona yini, ayi bamvulela ikamera. Ngingeniswa nami ekamereni, afika athi ugeli mina khumula ingubo phansi, ngikhulumule ngempela ugela angidraya athi ya amabele they are in a good shape, na umzimba wakho muhle, usa right, kuzomela sichecke imileage ukuthi imileage ingakanani. Afaka ama gloves, angifake umuno le kwandawo ugeli ukuhlukunyezwa okungaka, wangifaka umuno athi imileage ayisa right, kusho ugeli. Ake afike ashiya isuitcase, alivule isuitcase etafuleni, ngibona amadoda emamatheka emthelela iwhisky, anuke le mali ukuthi inuka kanjani. Ugeli aqede lapho ahambe nami. Awu impahla zami seziyashiwo, ngisho nokushiwa lapho kuthiwa manje sengiyoshintsha iwe manje because ngiyongena kwenye industry. Ake mengifika lapha ku-industry, ugeli afika anginikeza impahla ezintsha. Anginikeza impahla ezintsha, angichazele ukuthi kusetshenzwa kanjani-ke la, angitshela ukuthi kusetshenzwa kanjani. Indoda uyayifensa-ke la, indoda uyenzani, angitshela ugayi. Kusho ukuthi vele i-experience nginayo because kudala ngizenza lezi zinto lezi, ngizenza ngale. Sho ukuthi sengiyaqala ukusebenza-ke manje, sengisebenza ngalana kageli. Mengifika ngithola iclient lami lokuqala, igama lalo uCraig. uCraig was very weird, we understand. Kwasho ukuthi ngike ngahlangana neclient elinjengaye ngisayingane le elinjengoCraig. uCraig wenganqeni ukuthi angihlohle ama-grapes ey'nqeni, athi angiwaqathazi. Engowaqathaza ama-grapes abe excited. Ngicela ukukutshela wenganqeni ukuthi nje sisenza izinto ey'normally, angigcobe uchocolate umzimba wonke uyowukhotha uchocolate, athi angigaqise, angihambe ngigaqe ngathi ngihambise okwe-cheetah, ngihambe slow njenge-cheetah. Ukulubani i-cheetah mangabe linwebeka liyinweba, athi angenze kanjalo. Mesibuya uCraig bejabulile, wafike wakhokhela uboss wami omusha, wamkhokhela imali eningi, wamtshela ukuthi ucela ngingabhukho umuntu okwamanje, ucela ukuthi ngibhukho yena kuphela because ngine-experience, ngigudi, ngimchazile. uCraig bekashadile enonkosikazi ney'ngane, and he was a loving man to ifamily yakhe. Sometimes ifamily bifona sisonke akhulume kahle nefamily yakhe. Ngicela ukunitshela ukuthi uCraig angisho sengibhukhile nje ukuthi ngabhukho umuntu the entire month. Ubeka ne-penthouse uCraig maseba nekhaya lakhe, because uCraig was a very very moneyed guy, beka rich kakhulu. Ngicela ukukutshela ukuthi uCraig angishiye lapha kwi-penthouse, akhiye, ahambe aye emzini wakhe ayobheka unkosikazi ney'ngane, afuna ukuthi whenever engifuna angithole ngikhona la. Ungikhiyelile ngaphakathi, ungishiye nayo yonke into, ungishiye nokudla and everything. There is TV, there is everything engayicabanga ngayo. Mase kuthi downstairs
kunama-bouncer phela nonogada balo sisi because akazi ukuthi ngingabaleka yini. Ngicela ukukutshela kuCraig ngaleli langa aqala ukuthi angishiye angikhiyele penthouse. Wathi mangabe ehamba hawu ngathi ngithi ngiyabuka nje around endlini ngafica kunecomputer ngathi mangabe ngiyi-ona icomputer hayibo ine-internet ngangena ku-internet ngagooglisha. Okay, because bebengifundisile ukugooglisha kodwa bebengifundisa ukugooglisha amaphone akhona ukuthi ngikwazi ukuthi ngi-understand itayela. Ifoni yabo biyilokhiwe, amafoni abade bengigooglisha kuwona namakhompyutha bekulokhiwe, bengikwazi ukuthi ngiguglishe iphone kuphela amasitayela kuphela. Cela ukuntshela ukuthi ngifike-ke kule computer hawu ngingene ngithi mangabe ngingena ngithole ivideo ekhuluma ngesiZulu. Hayibo ngi-understand le language ngithi hayibo ngiyayizwa le language yini le mengiguglisha kuthiwa isiZulu. Ngithi sho ukuthi mina i-origin yami ngiqhamuka la ekukhulunywa khona isiZulu. Sho ukuthi I am not from around le ndawo la engiphila kuyona. Ngiguglishe ukuthi isiZulu siqhamuka kuyiphi indawo, siqhamuka kuliphi ilizwe. Ngithola ukuthi isiZulu siqhamuka eSouth Africa yabo. Maseke ngiyangena ngithi sho ukuthi mhlambe mina was missing, ngibheke kuthiwa missing people, missing kids in South Africa, ngibhala unyaka yabona. Ake ngicela ukuntshela ngize ngihlangane nemessage nevideo kama wami ngiyibona izithombe zami uma ekhala ngithi ngiyabona ngibona no social media ukuthi ngisayingane ngangibhizi ku social media ngenza so kuze kushiwe nangelilanga ukuthi ngalahleka nini. Ngibona ama followers wami nawo ekhala engifuna. We understand lo nto leyo kuwumuncu nje, isimo siyimuncu. Ngizwe le moto isipaka abuye lo baba ngicime kwa computer ngibuyele embedeni engathi ngilele nje. Ayike angene abuye sibe busy ajabule. Lo baba bekangi-enjoya ngendlela eyisimanga. We understand ubekanganqeni ukuthi eqendlini yakhe ebusuku ngo-12 abuye eze la. We understand enzeka nje uye business thizeni kanti uze kumina. Lo baba enjoy asho ukuthi uyahamba ne-business trip angafisa ukuthi ahambe nami but mina ngisa under age, understand. Ahambe nama ye-business trip ukuze lapho ngifike ngimplize kahle, understand. Mase sugayi ngabe ngiyahamba nawe ubona indawo oshawo umoya ujabule because mujabulile nami ngiyajabula. Kodwa iproblem under age njengoba desechazile uGayi ngithi mina so what age isho ukuthini because in public phambi kwabantu ngizofana nengane yakho ngi-actisa kwengane yakho mase kuthi ekamereni ngiyajika ngibe umuntu wakhe ekamereni. Ake uGayi ngempela akhulume ke noboss wami. Uboss wami amnikeze iwash elichokayo ukuthi if mhlawumbe ngizama ukwenza into or ngikhuluma namaphoyisa noma ngenza ini akopressa le remote iwashi liyongichoka maseke iwashi liyongichoka maseke kuphela kanjalo ukwenza kwami umsangano kube ngathi nje hayi bekade mhlawumbe ngine-seizure or anything abantu banga-understand ukuthi indaba isewashini. Ake ngempela sihambe ke manje ke nomuntu ke uCraig lo usengibiza ngomuntu wami ngo-sweetheart ngo-baby. Sihambe ke noCraig siyahamba siya kwelinye izwe ke manje we are going to fly. Mesifike airport angisho ngigqoke iwash ngiyazi vele ukuthi kuthiwa nje ngathi inkente. Mesifike airport ngizenza umuntu engathi akekho right eswini yabona ngizenza into engekho right eswini. Athi uCraig it's better you use the toilet before we go into an aeroplane yabona. Ngingene ngempela etoilet uCraig ame ngaphandle kwama-toilet akunamaphoyisa la eduzane. Mengifika la ema-toilet ngichazele mina ngichazele omunye umuntu la etoilet ngisho ukuthi ngisesimweni esikanjena ngicela ungitholele usizo. Ake ngempela usizo ngalithola kanjalo because uCraig bavelane lo sisi wamba uthinta amaphoyisa ambhudukeza eselapha ngaphandle kwe-toilet akatholanga i-chance ukuthi aze angichoke wherever I am. Ngalithola kanjalo kusizo ngakwequlwa leli washi leli lakhishwa ngakwazi ukuthi ngibuyele ekhaya. Umndeni wami wajabula. Umama wayisola wathi yo mntanami I know ukuthi you were born for this but kwakumele ngicabange ezinye indlela zokuthi ngakuprotecta kanjani because
abantwana bethu, when they go on social media, it's all fun and it's nice and they are making money and baphila impilo yabo ba abantwana baqaqekile, kodwa asazi ukuthi siba expose kuyiphi i-danger. So as umzali ofaka umntwana kwi-internet, you really need to be careful and you really need to read on i-behavior yomntwana wakho. Ngizosibeka lana ke okwanamhlanje istory sethu isiyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ke family ukuthi sikhona on YouTube, and on YouTube we upload ama-series ahlukile kunezitori si-uploada on Facebook as well as TikTok. So just make sure ukuthi you go and visit us on YouTube. Siyanthanda kakhulu.